Nkosi yamabandla Izikhali. Nkosi yamabandla. Izikhali. Swami. Hallelujah. Amen. Thatha imali ungabuzi, thatha imali, thatha imali ungabuzi. Bawuhleva. Buyani bantwana bakithi. Ayizimali madoda. Ayizimali madoda. Lalela. Lalela Msindisi. Thandekayo. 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 Siyabingelela abazalwane egameni lomfeli wethu Jesu. Baba Mlangeni, size kwena nje silethe indumiso. Uzaqinisa nje nangu baba uMtshali uhamba kahle endleleni umfundisi. Siyabonga mfowethu baba uMlangeni. Akukho nje esizokusho kuwena. Hamba njengoba uhamba nje mfethu, ungashintshi lutho, ngoba umama njengoba nithathene naye kukhona okuhle akubonile nekade nikwenza kahle. Akukho okusha esizokutshela kona nje, hamba nje ngalowo ndlela, uNkulunkulu akusize endleleni mfethu, ziningi izinto. Amen. Sibonge bazalwane ukufika njengoba nje silapha siletha ubufakazi bokuthi isimemo sasithola ukuba sisitholanga ngaba sikho lapha, akusikho okudala ukusuka eNatali uze la. Silapha njengoba isimeme sasithola futhi size ngenkani impela. Tholile umlayezo lapha nje, ngenxa yomlayezo sisi sesiyasebenza zokumbukela esimkhulu. 100. Mntakababa, ukuthi uyifezile inkonzo kaNkulunkulu. Engifuna ukukusho kwesihloko sami, anginakho ukukhuluma okuningi. Ngizothi kuwe, qhubeka ngothando oluqalile kwasekuqaleni. Yilokho, mntakababa. Suke bazakuluswa imvana bona Bebuwe moya sebebuya.